ngiyabingelela abangcwele ngegama lenkosi. Amen. Njengoba seshilo inkosi Mfundisi Ngubani wasezinkulu emangozi. Ngizosho kunye nje mshumayeli bese sibuyisela. Amen. Ngcwele uShembe uNkulunkulu ngenye imini kithi angilele nami wasekuthiwa kuzofika inkosi uNyazi. Ngase ngimangala ukuthi uNyazi uzofika kithi izoleka kanti ngikhuluma uNyazi selungaphakathi emagcekeni. Ngathi uma ngiqalaza ngayibona inkosi uNyazi igqoke isudu lemnyama. Kwakukhona imbuzi-ke kithi ngase ngiyibuka nazi imbuzi ngizothatha le engiyithandayo nginikele enkosini. Awu kamba amakhosi ayisihlanu ngizothatha zibe yisihlanu. Ngase ngicela umnewethu bona sibonakala kuswele ukuthi angiphelezele siye enkosini. Uma ngifika enkosini uNyazi ubuso abanga buhle benkosi yangibuka kabi, kodwa ngabika ngathi Nkosi, ubaba useze wangena phakathi kwamasango kaNgubani. Nazi imbuzi esimhlangabeza ngazo. Wangibusisa ngesankahlo. Wathi nje Nkosi kusisi, kodwa ebonakala ukuthi uthukuthele. Wathi suka ngaleso sikhathi ngangumfakele. Cishe 2010 ithi Nkosi uNyazi mfakele uwonile. Ngafuna onke amakhola ukuthi ngabe ngenzele ezulwini. Ngaze ngacabanga umvakela umdluli ukuthi uma engaba khona la umvakela eduze. Ngiyacela angincengele enkosini ngizwe ukuthi ngenzeni. Ithi Nkosi usumvakeli iminyaka ewu-27 kuleli bandla. Umvakeli wani? Nalapho ngahluleka ukuphendula. Yasithi Nkosi ubaba wami asinile. Ubaba wakho nomama wakho uma bengasinile umvakeli wani? Ngaphapha ngaya abanewethu. Bafowethu kubonisa ubonakaliso esinye. Abafowethu-ke abawona amaNazaretha. Wasekubanzima. Kusho ukuthini pho lokho? Ngithi mina inkosi njengoba isho kanje isho ukuthi sisinise nomama nobaba nokuba bengasekho. Bathi abanewethu wayekela ukujadela nobaba. Ngakhala ngabancenga ukuthi asiye kwamalungu. Bavuma saya. Umalume wathi uma ihlazo singakuvala ngenkomo entathu nganamukela ukuthi ngemkhiphi ungawena. Sabheka lehlweni wabonakala ukuthi abafowethu abanako kodwa iy'nkomo azikhona kimi esibayeni. Ngasheshe ngakhuluma ngathi awu ningayi esibayeni loyikhethela noma yiziphi
naso ukwenzela ubaba nomama. Kanti ngiyashayisa. Ukheli uyingcwele. Ukuhlupheka kwami kwaqala lapho nje. Iy'nkomo zaziningi ziyaba ngo-50 base befika engabazi engabanikazi babo mina bathi uwenza uthatha ezethu iy'nkomo wenza umsebenzi ngey'nkomo zethu ngoba wena ingane yethu. Uyazi ukuthi thina lezi nkomo sizibulala ngosuku. Wathi Musa iy'nkomo zayishinze zonke. Wathi Musa ngenye imini iy'mbuzi zayishinze zonke. Ngabathe ngisabheke lonke iy'nkomo zangenwa amakhizane zafa. Zaphela lapho iy'nkomo. Bangcwele. Ngothetha nini lokuqala?
sekulandelela ngibuza ukuthi kanti ngonephi ngenzeni ngoba bengithi ngenza kuhle. Ithi inkulumo ezingayihli inkomo ezilobona intombazana noma ziphume kuyinkosana ey'ndlalifa ekhaya. Wakufanele ukuthi lezi nkomo ungenani umfowethu azithenge noma ngo-10 rand. Ngakhala futhi kodwa ngikhala ethafeni angiyosizo. Ngibonga ikhaya lephefumulo-ke bangcwele engiyibona yona hambi ngedwa sengihamba ngesizwe sakithi sabangubani sonke laba bakhona bamele ungwane wasendulo osebusise elizweni sihlabelele kwe-227